Sanibonani, igama lami uLungile Khambule. Ngiyajabula ukuba namhlanje. Namhlanje sizokhuluma ngama-variables, expressions, futhi nama-equations. Ama-arithmetic, umunxa wezibalo, amanamba nje esikwazi vele ukuwasebenzisa futhi siyabona nokuthi kufunekani ukuze sithole isibalo sethu. Njengo-23 mawuhlanganisa no-5, uyakwazi ukuphendula uthi 28, noma u2 phinda phinde ngo7, noma ungathi u3 ususe uhlukaniswe ngo4, uyakwazi ukuphendula isibalo esinjalo. Kodwa ke mase sikhuluma ngama-variables, ziningi indlela ongakwazi ukuchaza ukuthi yini ama-variables. Kodwa ke kahle kahle i-variable into ekwazi ukuchange, uyabona ke, njengoba sithi u-x mawuhlanganisa no5, kulesibalo lesi u-x uba yi-variable ngoba ungakwazi ukumchintsha uthi u-x sithi asithi u-x wethu usinikeza 1, yabo. Sesingakwazi ke ukuphendula isibalo sethu ngoba sesiyazi ukuthi x wethu usinikeza 1, yabona ke. Sofaka ke u1 ku-x, bese ke isibalo sethu sizosinikeza ngakhi. Sesingakwazi ukuhlanganisa sithini 1 plus 5 sizosinikeza 6. U-x futhi ungachange futhi sithini x mhlambe sithi usinikeza -7. Sesingakwazi ukufaka lo -7 sokufake ku-x, sesingakwazi ukuhlanganisa ke kusibalo sithi -7 uhlanganisa no5 usinikeza ngakhi -2. Uyabona ke, bangikhuluma nge-variable, ngikhuluma ngento echangeayo njengo-x. So changeile waba 1 futhi wachange waba -7. Uyabona ke? La i-variable yethu sibhale sayifaka ku-expression. Expression u-x plus 5. Asifakanga ku-equation. I-equation phela yini? Isibalo esilingana nesinye. Lana sabona ukuthi expression isibalo esisodwa. Uyabona ke? I-expression singachaza sithi isibalo esime sisodwa. Asifani ne-equation lapho ozothola ukuthi kunesinye isibalo esilinganiswe nalesi esinye. Uyabona ke? Ngizokutshengisa ukuthi ngizokubonisa ukuthi kuhluke kanjani i-expression ne-equation. Singenze ibonelo. U-y mawuhlanganisa no-z, i-expression le ngoba isibalo esime sisodwa. Uyabona ke? Futhi u-y uyi-variable futhi no-z uyi-variable. Singasho ukuthi u-y ungaba inamba ngoma yiphi, ngakho sithi uyi-variable. Futhi no-z singathi inamba ngoma yiphi ngoba uyi-variable. I-equation, masihlukanisa i-equation ne-expression, i-equation ihlanganisa ama-expression amabili. Uyabona ke? I-equation futhi ithi le expression engapha ifana nale expression engale. Uyabona ke? Njengakulesibonelo, u-x plus 3 i-expression, u-1 eyini expression. Uyabona ke? Sesiyazi ukuthi x plus 3 ile expression engapha futhi x plus 3 usinikeza u1. Uyabona ke? U-x kule equation i-variable. U-x plus 3 i-expression yokucala, u1 i-expression yesibili. Uyabona ke? Athi senze esinye isibonelo. U-x mawuhlanganisa no-y mawuhlanganisa no-z futhi uzosinikeza 5. Uyabona ke? Sinama expression amabili futhi. Sinale engapha kwesokudla nale kwesingcele. Uyabona ke? U-x plus y plus z yi-expression yethu yokucala, u5 expression yethu yesibili. U-x no-y no-z ama-variables ngoba angachange. Singathi u-y wethu usinikeza u3 futhi u-z usinikeza u2. Sesingakwazi ukufakani lo 3 simfake ku-y, u-z simfake u2. Ngakho sesingakwazi ukuphendula, sisazi ukuthi sikwazi ukuthola ubani u-x wethu. Uyabo? Sesingathi ke x plus 3 plus 2 which is 5 is equal to 5. Sesingakwazi ukuphendula sithole u-x wethu. U-x wethu uzosinikeza abani? U0. Iyo ke equation leyo. Equation ungakwazi ukuthola ama-variables wakho. Uyabo?
Umlayezo obalekile ukuthi kumele uhambe nawo la ukuthi ama variable ayakwazi ukushintsha. Uyabona ke, ungawunikeza ngoma yiphi number ayakwazi ukushintsha, into ebalekile ke leyo. Asiyenze ke ezinye izibonelo ukuze sizoqonda kahle ukuthi kahle kahle usebenzisa ama variables nama equations uphendula kanjani umbuzo wakho. Nasi isibonelo, asithi ke u-x to the power of y. U-x wethu asithi usinikeza 5. Yabona ke? U-y wethu usinikeza 2. Masiphendula sothini? Sofaka lo 5 ku-x, sifake lo 2 ku-y. Ingakho ke yini impendulo yethu? 25. Asenze kwesinye isibonelo sithini? U-x wethu sothini? Sothi u-x wethu ngibhale phansi kahle. U-x ungu -2. U-y ungu 3. Sothini? U-x sobhala u-2 esikhaleni saka x, sibhala u-3 esikhaleni saka y. Impendulo yethu izoba yini? -8. Uyabona ke? Lokhu kuyasitshengisa futhi ukuthi ama variables angaba ingoma yini inamba, kodwa ke kumayelana nokuthi bakunikeze yiphi inamba. Ngeke uvele uthi u-x wethu ngoma yiphi inamba bangakunikezanga leyo namba leyo. Bazokunikeza, bazokutshela ukuthi u-x ungu 5 ngoma u-x ungu -2 or ngoma yiphi inamba. Uyabona? Nasi esinye isibonelo. Sothi x uhlanganiswe no y, sifake square root sethu sithi -x. Manje ke sathi u-x ungu 1, u-y ungu 8. Fanele uyenzeni ke manje? Ufake u1 wakho lapho kuno x khona, ufake u8 lapho kuno y khona. Manje ke songakwazi ukuphendula ke isibalo sakho. Sothini? Sothi u1 uhlanganiswe ngo8 bese ufaka square root sakho bese sithi -1. Uyabona ke? Mase kusoso cala sithini? Sithi u1 mohlanganisa no8 usineza 9, square root saka 9 usineza ngakhi? 3. Sesingakwazi ukuthi 3 sisusa u1, impendulo yethu izosineza 2. Yabona kulula kanjani? Ngiyabonga ke kuze sibonane futhi. Bye bye.